Ngizoke ngikufanisele ngomunye nje khona manje ofikile. Ufike ngempela uthi bafana ngomthengela ibhodlela. Ufike nje ngendlela yakhe. Impela. Ngikusukele ngikuyele kubahube. Ufike ngendlela yakhe. Wothi mawuya yana ngendlela yakho. Musuyinyeza ngoba wena. Qonda ngoba wena, ufike ngoba wena. Wase konakala kakhulu. Ukufa. Hayi vele ukufa kuvela abantu kuba kufika nje ukufa phela abantu sebekulindile. Ila sathola khona isikweletu 2003. Yes. Safika thina sithi dustbin. Yeah. Kwafika umqomeni ethi izikhamu iziko. Angithi kufanele umbone umfana wakomunye umuzi uma ekufaka induku. Ngaleso sikhathi sabantu vela bahamba kusayibona seyimpahleni siyahamba nje. Ayimasifikela lapha empahleni siyahamba nezakithi hayi iyakhala nje yakithi. Kodwa makuthiwa izikhamu izigo. Hayi ungathi Shithi 23 wayephethe umqhumeni. Hayi wayephethe emkhulu lokho akufanele sikufihle. Iqinise lemsulo. Waye umngani wathumbwa kwethu. Ngelinye ilanga bese sihlanga bese eza evakashele yena lo umfana lo wakwethu umncane. Hayi ngamqonda impela ngathi hayi fana kithi ngiyabonga ngikuzwile ngiyakuvuma ungishayile. Kodwa ngilinde kulonyaka. Siyanyuka siya kuphi siya ku 2004. Ngathi angilinde mkhulu. Sengikutholile wena ukuthi ukuphi kahle hlela ukhona. Yena la kakhona uyinkinga kushamene. Sengiyamshintsha ke mina. Sengizomdlala ngesicathamia no Soul Brothers. Ukuthi Sicathamia Soul Brothers bese ngiqoqa na ko ring. Ayinam bangisiza ba. Ngitshele sithanga. Ngafa. Ushwi. Ake nisukume nonke nina sizwe. Ushwi. Mabhongo. Ushwi. No 5. Nkosi yami. Ukuhlupheka okwami. Olundi okwami. Nkosi yami ukuhlupheka olundi. Ngikhohlwa lezi u4 ngoba kuleyo album lenethi kudala ngizwa ngabadala. Yenziwa umfana kaZana umlamulo kwamakhaya. Inkulumo yakhona sayenza ukuhlabelela. Le ethi shwele baba. Kwakungeyabafana bakwamlaba. Sayishintsha ngenye naba babeyithanda bathathayo. Ade yahlumuhle ngapha ephenini. Lutho ngeke ngivume. Sabona ushwini nomtekhala bahlukana. Sambona umtekhala ushwini sayiphumele naye eceleni umtekhala. Akudingalanga ukuthi ubaba echoose manje ukuthi ngiyangaphi ke manje mase ihlwana kanje. Uvele mina ngathi nje ngangahluzi. Ngoba ngathi sasikhuluma nenkulumo eqondile ukuthi ezinye izinto ayifuni uyisebenzisele inhliziyo. Into inento iyafuna ukuthi usebenzise umqondo. Mawubona umqondo uyashayisa iyafuna ukuthi awufune ulwazi kwabanolwazi. Impela. Ukuze uyibone into ibe because ubuza abazali ngangcono onawo. Manje mangizothatha umuntu ongazi ngomculo ngithi ngizobuza kuye. Ngizobuza ukuthini? Ukufaka ihlathini vele. Ngiyakuzwa. Manje mawuthi uvela ukhona kwaba ngani le ngeke exazuleke ngoba hayi sabakhumbula besahlangene. Sabakwesiqamba ma siyabiza ke lila kuhlangwana. And engaxazululeki leyo nkinga. Hayi ngicela ukuthi ngingabi nayo lokhuzana lapho mkhulu. Ngingabi nawo uMphawulo kuleyo ndimanyana. Kodwa ukuthi nazama ixazululo kwala. Yahlaleleka phansi kakhulu. Okubalekile mkhulu. Ukhona ngeke